Okay guys, seni ready? Sure. Okay. How to win amantombazane. Rule number one. Don't tell her that you love her. Usuku lokuqala. Why? Because you don't want to sound like umuntu ovele washo kalula nje lamagama. Like ovele washo nje ngomba. Nangithola? Sure. I love you. Lawo magama funeka kube amagama special ukuze leyo ntombazane nayo izozizwa special. So wait for the perfect moment to say those words. Correct. Roger. Rule number two. Don't try to appear as someone who is a good guy. Hayibo. Hayibo. Kanjani manje? Lalela boy. Amathekeni awamgcwali good guy. Amathekeni agcwala umjida o-interesting. So, kuyo yonke into oyenzayo noyikhulumayo, don't try to be a good guy, but try to be interesting. I mean, this doesn't make any sense to me. Awuchaze, mfethu. Let me make an example. Ubo, he is a good guy. Uyahlonipha eklasini, uyalalela futhi. Futhi kukancane ubona uBo eshawa. Kanti uSkeleton, uGhost, uyahlupha. Crack ama-jokes, uyabhanka eklasini, ufika late. Yabona nje zonke lezo zinto. Futhi uma kukhona into eyenziwe wrong eklasini, hleze khona. Nawu Ntando. Mase kuthiwa khetha umfundi oyedwa okumele axoshwe eklasini. Phakathi kwabo noGhost. Ungakhetha bani? Ayi, ngiyaxolisa bontwana yami. Hayi, ngancamene ngimashe wena eklasini. Mase ngimashe ighost, ungahlezi kubhore eklasini. Uyabona-ke? Iyona-ke lento engiyishoyo. Don't try to be a good guy. Be interesting. Now it makes sense. It does make sense. Rule number three. Don't be too soft. Don't be gay, bruh. You don't want that. Like, amantombazana soft. Abantu aba-soft laba bafethu. So wena sikephiki isidingo nawe sokuba soft. Ngoba uzovele ayibonele enye intombazane la kuwena. No sense. Make it make sense, please. Mina ngicela ukubuza. Ukukhala phambi kwabantu noma ukukhala in public nakho kuba soft lokho? Good question, phela. Very good question. I-answer yami angeke izibe absolute. Ngizoshaya ukucabanga. I think uma uyindoda kubalulekile ukuthi ukhale. Kodwa funeka wenze sure ukuthi akekho umuntu okubonayo ukhala. Abantu uma bebona iy'nyembezi zendoda babona ihlaya, phenduka ihlaya. You don't want that. So ngiya-advise la ukuthi uma uyindoda khala, kodwa make sure ukuthi akekho umuntu okubonayo ukhala. Ngicela ukubuza mina. Ukuba romantic akhona uba soft? Nomkhonto. Izinto ey'mbili ehlukene lezo. You can be romantic but not soft. By ukuba soft ngichaza ukuthi ungabi weak. Men are hunters, always. They are always ready to attack. Awucabangi nje usunomuzwa wakhe. And you appear as a crybaby. Lo muzi angeke ube nasithunzi. Abantu bayayichanazela nje ngendlela abathanda ngayo. It does make sense. Cabanga ukuthi this is enough for today. Any questions? Question. Manje thini ngo-boss lady kuma senihlukene? Sengamshela? Rule number 4. Never date i-ex amjita wakho. Especially uma esayithanda. Hayi vele nami bengiyibuzela. Hayi uthini? Yabo Mabhebeza, lolu thando lethu soze laphela. Yazi Mabhebeza, ngathi uyingilozi. Uthando lami for wena lujulile njengolwandle. Kahle kahle uthando lami for wena lukhulu kakhulu, lungangolwandle. Ngiyajabula ukusho kanjalo Sibongo. Mabhebeza, awufisa nje njengasemamovini sihubhane ehlabathini. Sibongo. Tash, tash. Woza, woza, ngeke uzungifica. Ngeke uzungifica. Woza. Ungaze uzungishiye. Ngeke ngishiye Sibongo. Sibongo ngeke uzungishiye. Ngeke ngishiye Sibongo. Sibongo sengizophuma. Indaba. Watatazela. Ukwazi ukubhukuda. Hawu ngiyayazi, hawu. Ulwandle into zami, hawu. Into engayikhulela kuyona, hawu. Bona ngathi uyasaba nje. Uba mina wiki uzokukhombisa. Ubhukudelani Sibongo? Ubhukudelani Sibongo? Ngifuna uku-impressa. Besingekho isidingo Sibongo, besingekho isidingo. Sibongo, ngicela uyeke le ndaba yakho impress. Ngicela uyeke Sibongo. Ngiyacela Sibongo, ngicela uyeke. Ngicela uyeke Sibongo. Skeleton. Kumele sihambe siyoxolisa kubantu bethu. Sase-wrong Sport Day. Yani. Baze ngiyisola blind. Ngiyikhumbula manje ighostikazi. Wathi nje yena isikhathi engopha emsebenzi kathisha wakhe. Wathi wayesesibhedlela ekhuluma nodokotela. Ethi mwa mwa mwa. Mani. Hello boys. Miss me? Ah, Nkosi yami. Isilingo. Isilingo. Hey, akufani yazi. Uyazama ukuqabula. Usifana uzama ukubamba amazinyo. Ukushayisana kwamazinyo. It's a no for me. But uzofunda ngoba uyathanda boy. Hlekani mshayi phethu. Boys, ngisanongibanga. Ngiyazi ukuthi I'm beautiful. Okay. Bye. Yaze yangicela intombazana. Noma into uzoba ngisicefe nje. Akudana uqhumele isilingo khona manje. Yabona nami namhlanje nje simbeke eceleni. Iyangicika intombazana. Nesibhonyo sikhipha amadimoni. Hayi drama iphela kutheni? Nami sengiwu-drama queen. Bangicika lapho. Boy! Boy! Boy, u right? Ngagcina ngekho right. Yeah, ngiright. Ngiright mina. Ngagcina ngekho right. Bengifuna ukwazi lokho nje kuphela. Bye. Boy! Boy! Noma yini ufuna kukwenzela khona, sizokwenzela free of charge. Ngifuna ungigade ube bodyguard lami. Before ngibe bodyguard lakho, coshela ama-jokes eyodwa nje. No, asisikhathi ama-jokes. Ngiyabonga. Thank you. Ngeke sizwe ngani nina. Zenza amabhoza la. Yabona namhlanje ngishude secaleni. Bayamphatha zonto zilo man to man. Uman to woman maGumede. Nasi Steve. Guys, guys, guys! Guys, aseke lento esenza lana. I-wrong lento esenza lana. Njalo thina nje masibonana nje sicabanga ukushayana nje ukushayana. Asifuni into enenqubekela phambili. Yini kanti? Ziningi izinto ezi-right esingazenza. Hhayi lento esisenza la. Masibonana nje thina. Kushayana, kushayana njalo. Mfethu, sekeni. Shay, usuzenza hero la wena. Ngeke khona ukuthula sakhona nona uTroy. Angiyindawo, soze iphele kanje lento. Khohlwa muntu. I am boss lady. Engishoyo sokwenzeka. Sizwana?